Emini yesabathayo benhle kabangcwele. Sizovula ngesibelo 156. Vothelani ecilongo
Amen. Okokuqala angixolise ukuthi ngisithola ngiphethe umkhuhlane. Ngeze akwazi ukuba liphume kahle. Kodwa-ke ngiyethemba uNkulunkulu uzongisiza. Amen. Isihloko sithi ukudideka ekukhonzeni uyahusha amashiach noJesu Kristu. Uyahusha-ke amashiach kusho ngesiHebheru uJesu Kristu. Ngokwemvelo ngingumuntu okhonze ukufunda, noma ngenxa yokukhula sengibuye ngisheshe ngikhathale. Njengoba ngejwayele ukuchaza, ngathunywa ezulwini ukuthi ngifundise ngenkolo kaJehova owayehlisa kithi ngoMose lapha eMzansi Afrika ethulwa ngumprofethi u-Isaiah Shembe ethulwa kuyo. Ezulwini kwathunywa ingelosi ukuba izodlulisa lo myalezo yona uqobo lwayo, ibuye ihlale nathi njengoba sesibe nayo iminyaka engaphezulu kwe-15. Lokhu kungenze ngaphoqeka noma ngaphoqeleka ukuhlale ngifunda iBhayibheli nomlando walo, njengoba sihlale sifundiswa yiyo izincwadi eziningi ebesingazazi ngaphambili. Mhlawumbe cishe zonke izinsuku ngilala emva kwa-2 ekuseni ngifunda, ngibuye ngibhale lapho kufanele ngibhale khona. Ekufundeni kwami ngathola ukuthi iBhayibheli lakhiwa ngamaGreki lase li-adoptwa ngamaRoma. AmaNgisi enza ngeversion yalo ebizwa ngokuthi i-King James Version, okuyiversion yokuqala noma yokugcina yeBhayibheli lamaNgisi. Izincwadi zeBhayibheli okuyiTestamente elidala neTestamenteni elisha zabhalwa ngamaHebheru kodwa za-edithwa yilezi zizwe ezimhlophe. Ekuhlaziyeni iBhayibheli lezi zizwe zakukhipha ezingakufuni ukuba sikwazi, zase zishiya lokho abangaxabani nakho. Sesakuchaza kaningi ukuthi oqala amaRoma ayichitha ngamaCretes inkolo kaJehova, namanje lawo maCretes asekhona noma ngezizathu zabo amanye asafika. Ukuthi amaGriki awagqilaza kanjani amaJuda, lokho kusencwadini yeBhayibheli kaMakhabhisi noma yakhishwa kuleli iBhayibheli esifundayo. iBhayibheli eliqukethe izincwadi zamaHebheru ezingahlanekezelwe i-Ethiopian Bible, ngoba amaTopiya yilona lizwe kuphela e-Afrika elingakaze libe colonized ngabamhlophe. Linezincwadi ezingu-88 kuhlanganisa nencwadi yaseNyanda. Kanti leli lethu ngicabanga ukuthi linezincwadi eziwu-66. Ungase ucabangeke ukuthi zingaki incwadi ezakhishwayo uma amaTopiya enezincwadi eziwu-88. Kodwa leli iBhayibheli is banned enkolweni yobuKristu ngaphansi kwabamhlophe, leli iBhayibheli lamaTopiya. iTestamente elisha likhuluma ngoJesu Kristu, kodwa okuseqinisweni umprofethi
okhuluma lapha nguYahusha HaMashiach, ngoba ngokomlando akaze abe khona uJesu Kristu. Lo Jesu abakhuluma ngaye isithixo. Angazi noma ngizwakala ukuthi ngithini. Leli iBhayibheli esilifundayo umuntu owayekhuluma kulo kwakunguYeshua. Ngamanye amazwi imibhalo yamaHebheru yayibiza uYeshua. Kodwa ithema selifakwa kwiversion yabezizwe esikhundleni sokuthi kuthiwa uYeshua wathi base bethi uJesu wathi, ngoba base bamcisha uYeshua. Unina kaYeshua HaMashiach nguMaria, uyise nguJosefa. Igama elithi Yahusha lavela ezulwini. Abantu abaningi abangamaKristu abakwazi ukuqonda ukuthi akakaze bekhona uJesu Kristu, kodwa umuntu wabakhona uYeshua HaMashiach, owaye engumJuda. Kodwa kuthema ngabe sebebhala sebehlanganisa lezi ncwadi zamaJuda, base belikhipha leli gama elithi Yeshua, selithi Jesu Kristu. Laseliba iBhayibheli lamaGreek namaRomans. Kodwa izincwadi ezaziphakathi okwakuzincwadi zamaHebheru zashisha za-edithwa zahlangakezela. Kodwa ngenxa yokwehlulwa abamhlophe baphendula onke amaqiniso ngomlando wobuzwe nenkolo yamaHebheru. Emva kwalokho basishisa zonke lezi zincwadi eziqukethe umlando wethu. Kwase kuthiwa amaHebheru ngabamhlophe, iBhayibheli kwaba yincwadi ezabhalwa ngabamhlophe, njengoba lokuthina kwakuveza ukuthi okuseqinisweni abantu ababelapha bangabantu abamnyama, kodwa bapendwa njengabantu abamhlophe. uYeshua HaMashiach wacishwa emlandweni wenkolo yethu. Abezizwe basebeveza noma bevela noJesu Kristu. Kwafihla ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, nokuthi naye wayengumNazaretha. That is the historical fact. Ukuthi uJesu wayengumNazaretha nabalandeli bakhe bengamaNazaretha. Kwase kuthiwa abalandeli bakaJesu ngamaKristu, futhi nguYeshua owasungula inkolo yoKristu. So imfundiso ekhona namhlanje na ukuthi uJesu Kristu uyena owasungula inkolo yoKristu. Kodwa inkolo yoKristu uYeshua wazohamba emhlabeni ingekho. uRav Shaul njengoYeshua HaMashiach owaba ngoJesu Kristu wacishwa emlandweni njengomphostoli owayefundisa ngezimfundiso zikaYeshua. Wavezwa sekunguye ochitha ivangeli likaYeshua. Wayekhona uLokhozi bani uRav Shaul, wayekhona lo owaphendulwa uYeshua, futhi wabhala ngoba ehlale ekhotha mhlawumbe nabezenza. Kodwa basebe kuvela nje umlungu othize esebhala izinto ezibhedayo, kodwa kwase kufaka igama la bani ngixolela ngifike la. Ikomkhulu lenkolo yethu okweJerusalema yachithwa. Ikomkhulu kwase kuba iRoma. Ngokomlando uYahusha akakaze ebe senkolweni yobuKristu, ngoba akaze azihlanganise namaGreek kanye namaRoma.
ngoba laba babeyizitha ezazigqilaza amaJuda ngendlela esimangaliso. AmaGreki awagqilaza amaJuda. Lokhu uzokuthola incwadi kaMagabesi. NamaRoma awagqilaza amaJuda. Sihlangana namaRoma eBhayibhelini ngoPilato owayigovernor yamaRoma esizweni samaJuda, nokunguyena owathetha icala likaYeshua futhi wathi akubhalwe esiphambanweni ukuthi uJesu uyinkosi yamaJuda. Liyakhumbula lokho? Uma ufunda ngokunakisisa ungazibuza ukuthi ukusiphi isikhathi lapho uYeshua wake wahlangana khona nobuKristu, ngoba akaze aye eRome. Nasekukhuleni kwakhe kuthiwa wahlala eGibhithe. Isihloko sale ntshumayelo sithi ukudideka ekukhonzeni uYeshua HaMashiach noJesu Kristu. Njengoba ngisho unokudideka okukhulu. Noma kwiNew Testament ukhulunywa ngoJesu Kristu, kodwa imibhalo yamaHebheru ikhuluma ngoYahusha HaMashiach. Namanje uma ungathatha iHebrew Bible ikhuluma ngoYahusha HaMashiach, not Jesus Christ. Ngifisa ukufunda incwadi kaPaul kwabaseKorinte abesibili, isahluko 11 verse 4 to 6. Lapho kuthi uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu esingakaze simshumayeze thina, engakaze emshumayeze yena, noma namukela omunye umoya eningawemuliswanga, noma elinye ivangeli eningalemuliswanga, niyashesha ukukubekezelela lokho. Njengoba esho uPauli, kunevangeli likaYeshua HaMashiach elalishunyayelwa ngoRav Shaul, bese kuba nevangeli elehlukile kulelo vangeli leli elaselishunyayelwa nguPaul Mbumbulu, eseliphikisa izintshumayelo zikaYeshua noRav Shaul. uDr. Kotze encwadini yakhe ethi Come Out of Me, of Her My People, usichaze kahle lesi sahluko, ngoba uthi omunye uYahusha ilo obizwa ngoJesu, elinye ivangeli ileli ivangeli elisuselwa enkolweni yaseBhabhiloni, lo nkulunkulu okuthiwa mthathu emunye. uNkulunkulu omthathu emunye ivangeli elisha elingaziwa nguYeshua. Uyaqhubeka uPaul uthi, ngokuba ngicabanga ukuthi angehluke ngalutho kulabo bapostoli abaziwa kakhulu, noma ngakolunye uhlangothi ngilibhindi lokukhuluma, nokho angisile ngokwazi. Amen. Ngicabanga ukuthi umpostoli Paul uqinisile uma ethi noma enolwazi olukhulu kodwa ulibhindi lokukhuluma. Kubukeka sengathi kwesinye isikhathi wayaye akhulumele ukunconywa ngabantu ngaphandle kokucabanga ukuthi le nkulumo yakhe abantu bazoyihumusha kanjani. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9 verse 20 to 21 uthi, kubaJuda ngaba njengomJuda ukuze ngizuze abaJuda, kwabaphansi komthetho ngaba njengophansi komthetho, noma ngingephansi komthetho mina ukuze ngizuze abaphansi komthetho.
kwabanganamthetho ngaba njengongenamthetho ngingesiye ongenamthetho uNkulunkulu kepha ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abanganamthetho. Amen. Ungathi uthini leyo? Ungathi uthini lo muntu? Ukushumayela kuni ukuthi kongenamthetho ngaba ngongenamthetho ukuze ngizuze ongenamthetho. Konomthetho ngaba ngonomthetho ukuze ngizuze kwabanomthetho. Ukhuluma nini okuzani lokho? Kwenzeka kanjani ukuthi inceke kaNkulunkulu ingakhulumi ngomthetho kaNkulunkulu kodwa ikhulume lokho okuthandwa ngabamlaleli ukuze abazuze bona? Ukuthi ngizothi uma ngifika nje kubantu abaphuza utshwala ngithi kulungile ukuthi kuphuze. Uma ngifika noma yiphi into uNkulunkulu ophambene nawo ngifika labo bantu bese ngifike ngivume ukuze nabo bekhona. Okusobala ukuthi wayeshumayela ukuze aphendule abantu abaningi bebesebandleni lakhe, kungakhathalekile ukuthi bazohamba ngokwezimiso zikaJesu noma zikaJehova yini. Ukuthi uma ngifica abantu abangahambi ngomthetho kaNkulunkulu nami bese ngithi lo mthetho akungahanjwa ngawo ukuze ngibazuze laba bantu abangawugcini umthetho kaNkulunkulu njalo njalo. Kokunye ngaphandle kwevangeli likaPetro ile mfundiso eyenza amaKristu ethi akasaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu kodwa ezulwini ayongena ngomusa kaJesu. Ngamanye amazwi amaKristu lento ayishumayela ayithatha kuPawulu. Kuyisho ukuthi lokhu kukhuluma kuyancoma kunokuba amakholwa ayaxwaya ukuthi ingempela lo mpostoli wayefundisa ivangeli elithile. Ngelinye ilanga ingilosi yangivulela incwadi yamaHebheru 6 verse 1-3 efundeka kanje. Ngakho-ke asidlule emfundisweni yokuqala ngoKristu, siqhubekele phambili kokupheleleyo, singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo nokukholwa nguNkulunkulu, nemfundiso ngombhabhadiso, ngokubeka izandla, ukuvuka kwabafileyo nokuhlulelwa okuphakade. Lokho siyakukwenza uma uNkulunkulu evuma. Amen. Ithi-ke ingilosi kimi uPaul wayithini la? Ngicabanga ukuthi lamavesi ngawafunda more than 10 times. Ngingatholi ukuthi athi ngoba namanje ngiwazi ukuthi ubani ongathi uyamuzwa ukuthi wayethini lo mpostoli. Ngokolimi oluzwakalayo umpostoli uthi asingabuyeli emfundisweni yokuqala ngoKristu. Kodwa angazi ukuthi imfundiso yokuqala ngoKristu imfundiso enjani. Kodwa uPaul usiyayibala imfundiso ongafanele sibuyele kuyo, okuyile ukubeka isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo. Ngamanye amazwi singashumayeli ukuthi umuntu akaphenduke eyeke imisebenzi efileyo. Ukukholwa nguNkulunkulu. Uthi-ke uPaul asingakholwa uNkulunkulu. Ukufundisa ngombhabhadiso ukubeka izandla. Asingabafundisa abantu ukuthi kufanele kubhabhadiswe ngokubekwa izandla ekhaya.
ukufundisa ngokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakathi. Uthi uPaul asingafundisi ngokuvuka kwabafileyo. Ithi-ke inyosi uthini lo mpostoli? Ekugcineni uthi umpostoli, lokho siyokwenza uma uNkulunkulu evuma. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu uyenqaba ukuba senze zonke lezi zinto nompostoli ozibalile. Asilindele ukuzwa yena uNkulunkulu ukuthi usiyavuma manje ukuthi sishumayele leli vangeli. Kodwa futhi uthi uPaul asingabi nesisekelo sokukholwa nguNkulunkulu. This is contradiction. UDr. Kotse ukhulume kabanzi ngalabo Jesu ababili. Omunye uyahusha ongumHebrew negama lakhe elavela ezulwini. Kodwa abezizwe balichitha base bezakhela owabo uMesaya osenegama lokuthi uJesu. Ngoba kuze kube namhlanje na amaKristu akazi ngoYeshua ngoba lachitha igama lakhe. Nemfundiso ongaseyiyo ekaYeshua onguMesaya. Le nkulumo kaPaul kwabaseKorinte besibili isahluko 11 verse 4 to 6 ifakazela inkulumo yakhe uJesu ekuJohane 5 verse 43. Lapho uyahusha ethi ngize egameni likaBaba kepha aningimukeli. Kodwa uma kuza omunye egameni lakhe lowo niyakumamukela. Ngoba abantu abamemukeli uYeshua lo owaphila washumayela ngomlomo njengoba washumayela. Kodwa bamukela uJesu Kristu ongakaze bekhona emhlabeni. Okwantshontshwa inkulumo zikaYeshua. Igama elithi uyahusha lavela ezulwini. Kodwa abezizwe balicisha noma balichitha. Base bevela nelabo elithi Jesu. Namanje amakholwa okuyilo alemukelayo. Inkinga yethu thina abantu abamnyama ukuthi noma yini esiyitshelwa ngabezizwe sithatha iluhlaza injalo. Ibe ligugu kithi bese sichitha lokho okwethu. kuLuka 1 verse 26 kuya 31 kuthi ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalili ogama lawo yiNazaretha. Ibizo lentombi nguMaria. Yangena ingilosi kuye yathi kuye ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa kaNkulunkulu. Bheka uzakhulelwa uzale indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Amen. NgokweBhayibheli inyanga yokuqala iqala ekupheleni kukaMashi iphele phakathi noApril ngokwamakhalenda alamuhla. Ngakho-ke inyanga yesithupha ingo-August iphele phakathi noSeptember. Ingilosi yafika ngenyanga ka-August ukuzobikela uMaria ukuthi uzokhulelwa. Lithi iBhayibheli nempela uMaria wakhulelwa wabeletha seziphelele kahle izinsuku zokubeletha. Kusho iBhayibheli. Umbuzo ke ngothi njengoba uMaria wakhulelwa wabeletha seziphelele kahle izinsuku zokubeletha,
umuntu okhulelwe ngo-August ubeletha kanjani ngoDisemba? okuyizinyanga ezine ekhulelwe. Umuntu okhulelwe ngo-August ubeletha kanjani ngoDisemba? Ngisho singasebenzisa ikhalenda lamanje, inyanga yokuqala okunguJanuwari, inyanga yesithupha nguJuni. Umuntu okhulelwe ngoJuni ubeletha kanjani ngoDisemba okuyizinyanga eziyisithupha ekhulelwe? Noma singabala ngokweTestamentini kwekhalenda lamanje, kusho ukuthi uMaria wakhulelwa ngoJuni, kodwa wayesebenza kanjani ngoDisemba? Kuyacaca ukuthi lo Jesu owazalwa ngoDisemba 25 ngomunye uJesu, akusiye uJesu Kristu owabikezelwa ingilosi, akusiyena. Uma uJesu wazalwa ngoDisemba 25, uma uDisemba 25 ewusuku lokuzalwa kaJesu Kristu, lolo lusuku laliyogujwa ngabapostoli. Bonke abapostoli baze bafa bengazilutho ngoKrisimasi. Yikho uKrisimasi engekho eBhayibhelini. Pho lo Krisimasi waqhamukaphi? Lo Krisimasi wavela noJesu esingamazi. Umlando usifundisa ukuthi uDisemba 25 lusuku lokukhumbula ukuzalwa kwaNkulunkulu owayebizwa ngokuthi nguSaul embusweni wamaRoma. Kwathi uma uConstantine owayengumbusi wamaRoma ephenduka eba ngumKristu ngonyaka ka-325 AD, washaya umthetho othi lo mkhosi wabahedeni ungaqali. Nempela lo mkhosi awuphelanga, kodwa kwashintsha igama lawo, kwakhohliswa abantu ngokuthi umkhosi wabahedeni usungumkhosi wokuzalwa kaJesu. Wathatha usuku lokuzalwa kwesithixo kwathiwa usuku lokuzalwa kukaJesu Kristu. Ngakho-ke uKhisimusi usuku lokuzalwa komunye uJesu, hayi uYahusha HaMashiach. Amakholwa amaningi ayakwazi lokho, kodwa akhetha ukukhonza isithixo kunokukhonza uNkulunkulu. Encwadini kaRav Shaul ethi nguNazarene, uma echaza ukuthi inkolo kaJehova yaqedwa kanjani, esikhundleni sayo kwaba ngobuKristu. Uthi-ke uRav Shaul uma echaza lento yokushintsha kwamagama, Roman Christianity teaches that the law has been abolished for grace. UbuKristu bufundisa ukuthi umthetho wachithwa kwangena umusa. Roman Christianity teaches that Rome has replaced Jerusalem. UbuKristu buthi iRome isithathe indawo yaseJerusalem. The Catholic priesthood replaced the priesthood of Levi. Ubupristi beKatolika sebuthathe indawo yobupristi bukaLevi. Niyabona lezi zinto zayishintsha kanjani? Rome teaches that Jesus Christ replaced the name of Yahusha HaMashiach. UbuKristu bufundisa ukuthi uJesu Kristu usethathe indawo yegama likaYahshua onguMesaya.
Roman Christianity teaches that Roman citizen Paul has replaced Rav Shaul the Nazarene. UPaul wamaRoma usethathe indawo yompostoli wamaHebheru okunguRav Shaul ongumNazarene. Roman Christianity teaches that the Trinity replaced Yahuwah. UbuKristu bufundisa ukuthi umthathemoni uthatha indawo kaNkulunkulu. Roman Christianity teaches that the new covenant replaces Torah, the old covenant of Moses. Isivumelwano esisha sithatha indawo yomthetho kaNkulunkulu owawuletha kithi ngoMose. Roman Christianity teaches that the Gentiles replace Israel, the people of God. Manje isizwe sikaNkulunkulu sengabezizwe, hayi ama-Israelites. Okuseqinisweni imfundiso yobuKristu ithi abezizwe ngabantu abamnyama. Ngibezwe mina abantu abamnyama besenza ukuthi abezizwe yithi. Roman Christianity teaches that the tradition of man, Christmas, Easter, Halloween, etc., replaced the holy appointed feast, or Yahuwah, Passover, first fruits, wheats, trumpets, atonement, and tabernacles. UbuKristu bufundisa ukuthi uKhisimusi nama-Easters athatha indawo yawo yonke imikhosi kaNkulunkulu njengePhasika neMini. Ngamanye amazwi onke imikhosi kaNkulunkulu yachithwa base sithatha imikhosi yamaRoma. Roman Christianity teaches that Sunday replaced the everlasting covenant of the Shabbat. UbuKristu bufundisa ukuthi isonto lithatha indawo yesivumelwano saphakade okuyiSabatha. Kodwa noma abantu abaningi abamnyama sebekwazi ukuthi senziwa izilima ngokugujiswa usuku lokukhonza izithixo zamaRoma, sisaqhubeka nokukwenza lokho noma sesazi. Ngelinye ilanga ingilosi yangibuza ngalezi zinwele zabezizwe esezifakwa cishe yibo bonke abantu besifazane abamnyama. Uthi-ke nomuntu wasezulwini, isizwe simnyama sisho kanjani ukuthi izizwe ezimhlophe izitha zayo? Ungahloba kanjani ngezinwele zesitha sakho? Isithi-ke ingilosi, angazi ungayichaza uyithini lento. Isizwe simnyama sinenkinga yokucabanga okuqondile. UMathewu 5 verse 17 to 19, uJesu uthi akazile ukuchitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofethi, kodwa lokhu uzokugcwalisa. Uthi uJesu Kristu, umuntu ochitha umthetho abuye akhuthaze abantu ukwenza lokho, akamukelekile ezulwini, kodwa kwamukeleke ogcina abuye afundise abantu ukugcina umthetho kaMose. Kuthi Yesu ukuthi umuntu uma engawugcina umthetho kaMose
akamukelekile. KwabaseThesalonika besibili isahluko 2 verse 8-12 uPaul uthi lapho-ke uyakwembula loyo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomlomo wayo ongenamthetho imchithe ngokubonakala kokufika kwayo lowo okufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane ngawo wonke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamandla. Ngalokho-ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamandla. Amen. Ukhuluma uPaul la. Kuze kube namuhla kunamakholwa aqhamuka ngazo zonke izindlela ukuhumusha iBhayibheli ngokuthi ngokufa kukaJesu kwaphela umthetho kaJehova. Yize kusho yena uJesu ukuthi umthetho kaJehova uminguna phakathi nochithayo akanakwamukeleka ezulwini. Kusho uJesu lokho. Kodwa sobeza bekhuluma ngomthetho bedayi kukhona umthetho onjena kukhona umthetho onjena. It's all nonsense. Ngoba iBhayibheli alikusho yona. Ngaphandle komprofetikazi uSister Celestial amakholwa ayayichitha imfundiso wayekusha ethi ukukholwa ukugcina umthetho kaNkulunkulu. uSister Celestial uphumele obala wathi uNkulunkulu uthi ukukholwa kuye ukugcina imithetho yakhe. Ukugcina imithetho yakhe njengoba ibhaliwe kwiTestament yakhe. NguSister Celestial kuphela ofundisa ngemithetho kaNkulunkulu eku-Old Testament. And ileso simo abamenyanyela sona. Kunabafundisi abangama-fanatics enkolo. Kodwa othuma uthi lo muntu uyamlalela uthole ukuthi akazi lutho ngalento okhuluma ngayo. Mina ngiskola futhi yonke into ethinta inkolo ngiyayicwaningisisa. Ngoba angifuni ukufundisa abantu into engekho. Ngalokho nginesiqiniseko ukuthi uSister Celestial noYahusha bafundisa ngemfundiso evela ezulwini. Bayizithunywa zasezulwini. NguSister Celestial kuphela ongumprofeti kaNkulunkulu. Lokho angikholwa kodwa ngiyakwazi. Ngoba ekuhlaleni nengilosi sengiyakwazi ukwehlukaniswa izwi lasezulwini nezimfundiso zabantu. Ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu yini oyifundisayo abantu bafundisayo. Ngoba ingilosi iyafundisa. Bese ngithola ukuthi le mfundiso efundiswa ingilosi lapha kumaKristu ifundiswa uCelestial. Nokho njengoba nathi sizitha ezinkulu zamaNazaretha noSister Celestial uyisitho esikhulu kwamanye amaKristu. Kodwa esengakufunda ukuthi awusoze wathunywa uNkulunkulu bese uthandwa ngabantu. Njengoba okuseqinisweni abantu abaningi abamthanda uNkulunkulu. Bonke abaprofeti babeyizitha ezinkulu kubantu ababedlulisa umyalezo kaNkulunkulu kubo. Lokhu ukuthola ngendlela ababezonda ngayo umprofeti uJeremiya. Sifunda kuJeremiya 18 from verse 18 to 23 lapho lo mprofeti ethi base bethi
wozani simcebele uJeremiya amacebo, ngokuba umthetho awukuphela umpristi nesu kohlakaniphileyo nezwi umprofeti asihambe simshaye ngolimi singaqapheli nelilodwa lamazwi akhe. Kusho abantu basho kuJeremiya ukuthi asihambe simshaye singathathi lutho oluhlukile. Nginake Jehova, usiyathanda njalo nginake Jehova uzwe izwi labamelene bami okuhle kuyakuphindiselwa ngokubi na. Lokhu bambele umphefumulo wami umgodi. Khumbula Jehova ukuthi ngaphambi kobuso bakho ukukhuluma okuhle ngabo nokukubuyisa ukufutheka kwalokho kubo. Ngalokho nikela abantwana babo endlaleni ubakhaphele osikweni lwentenga. Abafazi babo baphucwe abantwana babe ngabafelokazi. Amadoda abo abulawe ngokufa. Izinsizwa zabo zishawe ngenkenga empini. Makuzwakale ukukhala ezindlini zabo lapho ubehlisela impi ngokuzimayo, ngokuba bembile umgodi wokungibamba, bafihlela izinyawo zami izindibe. Kepha wena Jehova uyawazi onke amasu abo okungibulala. Ungathetheleli ububi babo, kepha mabakhubekiswe phambi kwakho. Ubavukele ngesikhathi sentukuthelo yakho. Amen. Ushembe kwihlabelelo 131 uthi, Nkosi Baba sizwe, fukamela umuzi wakho, umuzi wasekuphakamiyo. Uchithe izitha zawo zonke. Bonke abazondi bawo mabangalotshwa encwadini yokuphila, achithwe amagama abo. Bahlangule wena Nkosi encwadini yokuphila. Ichithe imizi yabo ingahlali imoto. Abazonda ukuphakama sibachelizela kuwe, basibekele wena Nkosi bengasivukeli. Kade balibeka ezintanyeni zethu lelo joka lensimbi ezintanyeni zethu. Bembese wena Nkosi ngengubo efiliwe. Phakamisa wena Nkosi lokhu kuphakama. Amen. Lo mthandazo womprofeti ngalobu Nazareth uyafana nalomthandazo kaJeremiya. Njengoba ngihlale ngisho, umuntu othunywe uNkulunkulu bambala abamemukelayo, bahlale belwa naye njalo, bengafuni aveze lokho akuthunywe ukuba aweluse abantu. Lokhu ngikubona kimi amaNazaretha amaningi ahlalela okungithuka, kodwa uyothi uzwa kusasa sebekhuluma yona lento ohlale ukhuluma ngayo, kodwa benyanya ukuba ikhulunywe nguwe. Ngoba njengamanje nje sengizwa manje amaNazaretha asekuhleni nawe ehlaba izangoma. Yona lento abahlale belithukela yona, suka manje beshumayela behlaba yona. Ngiyajabula ukuthi nasenkolweni yobuKristu sekuvele isithunywa sasezulwini esikhuluma lona lolu limi esalifundiswa ngumprofeti, manje eselivuselelwa ingelosi, ukuthi asikhonze uJehova ngokugcina imithetho yakhe esayinikwa nguMose nabaprofeti. Nami ngisasho lokho okwakhulunywa ngumprofeti uJeremiya.
nokuhlala kugcizelelwa ngumprofetikazi uSitha Sewishela ukuthi labo abayizitha zethu uNkulunkulu akabembese ngengubo yesililo ichithwe imizi yabo ingahlali imoto kodwa uNkulunkulu alithuthukise leli bandla elingumsebenzi wezandla zakhe. Amen. Inkosi uSolomon.